amagama eindawo ayafana. Uzothi wena ungabhekisile kahle ubone nje igama kuphela kanti lifana nelise Northwest bese uthi wena ufuna ukuya kuleyo ndawo. Ake ngithi mhlambe ngilinganisa babukhoma ngithi bewuhlala eDurban eMlazi ubhalise khona. Kodwa manje awusekho eMlazi ususe Richards Bay empangeni ngokusebenza eRichards Bay. Kushuthi we are in Northern KZN. Uma wena usuka la eMlazi kaJ laphana oya khona osuzovota khona eRichards Bay igama la khona ngiyalinganisa ngithi mhlambe isikhungo sakhona uLouis Botha mhlambe library mhlambe isikole kanjalo mhlambe i-community hall uLouis Botha. Angithi uyabhala ukuthi Louis Botha mhlambe neaddress kuthiwe iaddress yakhona ikuphi nendawo eRichards Bay. Kunento mhlambe kungaba istraat esizosho noma i-area yaleyo ndawo uLouis Botha mhlambe useBracken Park mhlambe osemzingazi uyabona izinto ezinjalo Richards Bay. Khona uzonela ongabona nje uLouis Botha kanti baningi oLouis Botha across the country la eSouth Africa. Mayibona nje uLouis Botha usiyaclicka lapha kanti lo Louis Botha ukuphi useNorthwest okusho ukuthi yena uyahamba usehlala eNorthwest uzoyovotela khona. Lokhu kusho ukuthi ke manje angezwa ke inkinga qhawe namandla lento esikhuluma ngayo ayenziwa ogogo abantu be-ANC abafika kogogo ngama special vote mase yenziwa yibona cause indaba isuke kuma special vote njengoba nje bebhaliselwa nje abantu ugogo bevote eClermont ngivuma khona ilokho engichaza ukuthi lo usuku yep lo obesuke ke ake ngithi bafike bathathe information yabantu bayibhale emaphepheni lawa kudala uIEC usefuna izinto zonke zenziwe online. Kudala ubu-download iform uye nalo uligcwalise kumuntu ubese ulithathele lo form ulisa kaIEC ayoliprocessa le information ebhalwe la. Manje uIEC usekhande iwebsite yokuthi yonke into uyenze lapha ya kuyiwebsite ngoba ubalekela lezi inqwaba zamaphepha eza lapha eoffice amanye azolahleka angaprocesswa. Bathatha ke lamaphepha bese beyohlala ekhaya bethi bayawaprocessa bona bayakwenzela online angithi ilapho ke sebezothatha khona ke bese bebuka ukuthi oh usibanibani leya ndawo elaphana abantu abaningi bayiqembu elithile bese bekuthatha angithi baku-applyela i-special vote abasezi uku-applyela i-special vote sekuzo-applyela usection 24A hayi special vote. Angithi kade bebhale ephepheni special vote kodwa mase beya online sebethi laba abantu abakuleya ndawo ngoba siyabazi bayiqembu elithile asibafake ku section 24A ukuthi bona bazovota eNorthwest. Okusho ukuthi kwalapha eNorthwest ngoba basuke eKZN bazothola iballot eyodwa yokukhetha upresident. Kusho ukuthi iqembu leli belizovotela laba bantu lizolahlekelwa amaballot awu2 awe province nawe regional ballot. Bahlakaza amalo kubalulekile lento ebengithi ngifuna ukungenela ukuyichaza nje nami bengiyibuka nje ngicabanga eceleni ukuthi abantu abayicheck mayeyicheckile ethi khona okwrong angazi sokwenza kanjani sibe baningana mhlawumbe abangakwazi ukusiza kulolo daba lolo kodwa nje nami ngangithinta umuntu eceleni bese ethi ngidibana nenkinga nje bese ngiyameluleka ukuthi yenza kanje uma ungakwazi ukuzenzela efonini uma kodwa kukhona umuntu amethembayo ongamsiza oseduzane kwakhe aye kulowo muntu ngoba nami ngibuye ngibe novalo lokuthi abantu bazoletha kimi kusasa mase kuba khona izinto ezirong bese bebona ngathi kwenziwe yimina kanti mina bengizama ukusiza ama commanders ukuthi lento esifisa ukuyifeza ifezeke kodwa khona nqabe bokhona nje ujwayele ukubala ubaba uTA Sangweni
uSergius Bay na udibane nalowo nkinga leyo. Wathi usezizamile ukwenza kuyamchitha kulokho kubuya kunjalo. Ngase ngibona ukuthi ushaywa isystem lapha na kwi-website. Kunento ethile okufanele ayilandele kanje kanje kanje. Ngase ngithi akanginikeze igama lesiteshi, i-ID yakhe, amagama akhe ne-cell number yakhe. Wayesenginika. Ngiyacabanga ubengakalindela kuphela ngisho i2 minutes ngase ngiyamlungisela kwase kungena imessage kuye ngoba uma ingakangeni imessage kusuke kungenzakalanga. Ingena masinyane message akupheli ngisho 2 minutes uqedile iprocess yakho ukwenza kufanele kungene imessage yakuwe eqhamuka kwa-IEC esho ukuthi sewu-applyele ini, kungaba i-special vote, kungaba u-section 24A. Lawo ma-message maye khona kulabo bantu bangangivumela ukuthi ya i-message ngiyibonile ibhaliwe ukuthi isicelo sakho was approved for mhlawumbe u-section 24A, kanti yena ubazi ukuthi ubhalisela i-special vote. Naso i-special vote sehlukene kabili, khona i-home visit ne-station visit. I-home visit ukuthi uyovotisela ekhaya, i-station visit ukuthi uze esikhungweni la okuvotwa khona ngosuku lo ngomhla ka-27 noma umhla ka-28 ungakafiki umhla ka-29. Kusho uvota ngokukhethekile special, yabona, ingakho kuthiwa i-special vote. Uma imessage ingakuvezi lokho kusho ukuthi lo muntu ukuphambanisile. Uma kungeyikho lokho ebenikhulume ngakho nalo muntu othi uyaku-applyela, bayakuthatha bakulahlele ngoba bazi ukuthi abantu abayi-check. Bengizocela lokho-ke nangokuthi-ke abantu abayi-check ngempela ngoba Friday i-special vote siyavala. Friday nje njengoba kuyi-Tuesday nini ya se-Tuesday useshayile awusezoshaya ngo-12 nje kuzobe sekuyi-Tuesday. Wednesday, Thursday, ngo-Friday iyavalwa i-special vote. Kuyosala u-section 24A uzovalwa ngomhla ka-17 May wona-ke. Okungukuthi umuntu obefakwe le e-Northwest usengakwazi ukubuyela esikhungweni sakhe aphinde futhi a-applyele u-section 24 uyena lowo ebekhishwe ngawo walahla le abuyele ngapha futhi. Okusho Kodwa nje la sisenomsebenzi wokuthi ama-MK ambani kodwa uJudoba futhi bhekana ogogo esekuyiwe kubona siba-check-e nokuthi base-right. Impela yazi noma kungebona ogogo into abayenzile lapha kwagogo, uyakhumbula sikhuluma okokuqala ngachaza ngathi ngaleya weekend sasine provincial event, sasino nomunye wo-MEC beqembu leliya kwagogo. Kwaba khona umlungu wakhuluma kimi nginganakile nje, wakhuluma ngangimbuza imibuzo ethile ukuthi hawu wena wafana nedada phakathi kwey'nkukhu usukeleni ku-DA. Wayeseveza izinto ey'ningi okubukeka ngokulanda ngiwe bakhokhela imali ukuthi bajoyine leli qembu ukuze bona bezosiza to speed up i-process, ukusheshisa ukuthi babe baningi abantu abafakwa kwi-special vote kube sengathi bayasizwa ukuze kuzokwenziwa lento yokuthi balahlwe le nale. Uthi uthembile ukuthi i-MK iningi esifundazweni esithile and izosivotela kwi-province, isivotele kwi-regional ballot, isivotele naku-national. Thothi isizovota ku-national kuphela mayisilahle kwesinye isifundazwe, la mabili amabhalothi bazowaluza. Lokho kuzokwenza ukuthi especially e-KZN, even bonke abahlaziya ama-analyst ayakuveza ukuthi e-KZN sure case i-MK izowina ngo-2/3 majority nangaphezulu. Bazowathatha-ke amavoti ethu bawahlakazeke le nale basiphose kwezinye iy'fundazwe. Basiphosa ngani? Ngo-section 24A, ukuthi wena umuntu o-applyela ukuthi awusahlala e-KZN, usuhlala mhlambe ePhulukwane, mhlambe eLimpopo kanjalo, noma e-Northwest noma e-Northern Cape, uzovotela khona ufake isicelo, bakufakele isicelo. Kanti wena uyihlalele la, uzothi usuyovota uthole ukuthi wena hayi wena ukho la
wena wafaka isicelo sokuthi uyovotela eNorthern Cape la ungakaze nje uzuye khona, abantu abayi-check. Onenkinga babukhomo bese ngithinta eceleni, kodwa-ke ningisize bafowethu abakhona. Angazi ukuthi niyothini ngoba phela sazani. Ngilapha mina ukuzosiza amakhomanda noma ngabe yiphi. Yazi khona engamnikeza inamba yakho Futhi asazani. Angazi ukuthi ngiyobe khona engamnikeza inamba ngathi akakuthini. baningi webabukhona. Hayi, owaphezulu e-ofisini. Oh, ayilutho akazangithinta. Cha. Akazangithinta. Bengifisa impela nje indlela ethile ngoba khona insizwa ngaze ngakhuluma ngayo nawe siseceleni efonini, ngathi saze sahlela ukuthi sidibane eDurban. Ngangenzela khona lokho ukuthi usize engizama ukuletha embuthweni akube khona abantu abangaziyo, mhlawumbe nabazi nalapha ekhaya engihlala khona, ukuze uma kwenzeka ngoba masila ku-social media singazani, kulula ukuthi umuntu umdukise ungamazi nokuthi uhlalaphi nokuthi wakhephi. Manje ngangizama ukuthi kube khona at least abantu, nami leya insizwa njengey'themba ngoba ekhaya kubo izalwa abantu vele kahle kahle nayo abantu abazali bayo izalwe nje bekogogo, nayo yaze yakhulisa indala nje nala ohlelweni iyangena la kuwe ngeke